Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Awu yebo kuyaye kuthiwe phela umuntu ngeke uze umconfirme. Umntandeni kusejike eduze njengebhayisikili. Namhlanje ke useveze kokunye abantu abekade bengakulindele. Lokho amanqele useveze ukuthi ke kunengoma azoyikhipha ihambisana ke noMawo. uMawo wedumo phela lona ke nje ke la wegushi. Uma yena kathiwa kuzokhipha ke naye kanti ekulindele ukuthi ke namhlanje phakathi kwamabili ke noma kanjani nje ke lapha ke umthandeni ke igcomelisha amanqele ikhiphe i-album yakhe esihloko sayo ethi ke gcina ncimi umthandeni ikakhulukazi ke empeleni ubhale ukuthi ekhasini lakhe ku Facebook lindela ke u12 ebusuku namhlanje. Lokho kokwenzeka abantu abaningi basale ke bedidekile ukuthi kungenzeka yena akhiphe ke futhi ke enye ke iEP yengoma eyodwa noma ke mhlamba noma akakhiphe iEP noma akakhiphe isingle yengoma ke yodwa. Yilokho kabantu kabasalindele ukwazi ukuthi kahle kahle ingabe kulo 12 kwasebusuku sizoswa ke ingoma yakhe noma noma ke sizoswa ke album njengoba ke bekade kethembisile. Phela bekuthembisekile ukuthi ke namhlanje njengoba kungulwesine nje ke kuzoba ke nengoma noma kuzoba ke nealbum ezophuma ngaphansi kaMthandeni SK esihloko sawo sithi ke gcina ncimi. Yilokho abakulindele abantu ukuthi ke phakathi kwamabili ngabe kuzokwenzakalani. Kodwa ke futhi kukhona kabathi kungenzeka ukuthi ke lokho amanqele unikeza ke ithuba labo ke nje ke lapha ke bakithi ababhekelele kumsebenzi kaDlubheke njengoba ke sabhekene ke nezinkinga sabhekene nazo. Phela uFalabo bememezela ukuthi kuzothi ke mangabe kushaya ihora ke lesithupha namhlanje ntambama bese ke bededela ke izingoma noma ke EP kaDlubheke umfoka Khuzwayo. Bekuvela ukuthi ke zisithupha izingoma ke bengahle ke ziphume khona ke namhlanje njengoba ke besevele khona amazwibela akhe ke lapha kuDlubheke sazokulethela ke wona. uDlubheke Khuzwayo bekade ke ngomunye bekade vele enkantolo osukwini ke namhlanje kuyilapho bekufanele ke ucaca khona ke ngesicelo ke sakhe ke sebail besingakaveli ke zokuthi ngabe ke kwenzakaleni. Ilokho ke abantu abaningi abathi kungenzeka lokho amanqele njengoba ke ikhomba ngo12 nje ke uzodedela umsebenzi kaDlubheke ukuthi ke abantu babe nesikhathi sokuthi ke bawulalele. Phela yena benodlubheke abanayo inzondo ke yeqiniso futhi ke lapha emculweni kakhulukazi akekho nenzondo yeqiniso ngoba omunye nomunye ayededela omunye ukuthi ke adle ngesikhathi ke kufanele ukuthi ke adle ke ngaso. Phela into khona abakwadlamini nashuthi ke naye bekufanele ukuthi ke adle emini lokadlubheke. Namhlanje ke bathi ke liyabhubha kulindelwe ke lengoma enkulu ethi ke Dubai. Kuthiwa ke amadolobha ke aphesheya kwezilwandle bazowaqeda ke wonke ngoba kungenzeka ngonyaka kosayo kuphinde ke futhi ke kube ke nenye futhi ke ingoma nje ke lapha ke ekhomba kwelinye ke lamadolobha alapha ke phesheya kwezilwandle. Uma ubuya ke sibili benomthandeni njengoba ke bekade kulindelwe nje ke lapha ke uTaylor noma nje ke kanjalo ke lapha ke nomngangiswe obekuyibona kobe kulindele ukuthi kungenzeka oyedwa ke wabo akhiphe ke nje ke lapha ke ingoma nomthandeni igcokamelisha ke manqele. Nokho ke ujike ke lapha abantu abekade bengalindele khona njengoba ezokhipha noma osihloko sayo ingoma yabo ethi ke Dubai.